ngendlela ozwa ngayo uma uthi umuntu ongasekho. Yabona mangizothi la siyarasa la shuthi ngidlala isitayela sikaMgqumeni la. Yabona mangizothi la bafowethu khona nje into engifuna ukunibonisa yona. Anti yabona isiginci uma usidlala sikhipha ama-sound angafani isiginci. Uma udlalela ngapha akufani nalapha kunendawo. Lana siba light, ngapha siye sithi ngathi siyagubezela kancane. Yabona kuyahlukana ukuthi wena lo muntu omdlalayo ubedlalela ngakuphi ngendlela ozwa ngayo uma uthi umuntu ongasekho. Yabona mangizothi la siyarasa la shuthi ngidlala isitayela sikaMgqumeni la. Yabona mangizothi la akufani, shuthi lana ngingadlala izinto ezifana nalezo zikashwini umuntu ekhaya, into ezifana nalezo. Angeke uzudlale lento ekhala ngapha uyidlale ngapha bese isounda ngalendlela oyiyona. Yebo khona-ke kwesinye isikhathi kuyenza ngithola ukuthi udlala endaweni e-right futhi kahle incisheka lapha nakwenjiniya. Kubalulekile uma unjiniya ukuthi ulalele lonke uhlobo lomculo nabo bonke abaculi ngokoshuni babo ukuthi lo into yakhe wayenza kanjani. Njengami nje angaze ngihlale nabantu abangama-legend but ngiyakwazi ukuzwa ukuthi lo shuthi ubesebenza. Yabona njengokuthi uma uzodlala amabongo izinto ezifana nalezo. So yabona uma usuke isiginci ngahlahle ngoba ngihlezi ngisho ngithi sinomthetho, awumane uthathe nje uvele ushaye noma isikanjani. So uma uzodlala isiginci ake ngithi mhlawumbe ngidlala abakwamlapha ufuna ngize la angikwazi ukuthatha lento ephuma kamnandi kanje ngapha ngizoyidlala ngapha. Shuthi simnandi la ngasembotsheni, yabo. Lana nje ngasembotsheni ufuna wenze sure ukuthi hayi